Ngicela ukubingelela nguMango Thobane isangoma esibulawa ezinye esibulawa amathambo umphathi wekhobalo sandla sensimbi ngoba sentambo ehliziyo ibomvu zamadoda thilathela bathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Namhlanje ngizobe ngikhuluma ngani ngamanzi. Kunabantu abaningi abaphupha amanzi. Ngokomthetho fanele ngabe wonke umuntu owazalwa uyaphupha amanzi. Ukuphupha amanzi akusho ukuthi hamba uthwasa. Wonke umuntu fanele uyaphupha amanzi. Ngesizathu sokuthi ngalesikhathi uzalwa wena kwakhona amanzi. Ngalesikhathi wena wahlela kuphi emanzini. Kusho ukuthi amanzi nawe nihlangene nento eyodwa. Baningi abantu babathwasayo manje ukuphupha amanzi. Uzothi umuntu ngiphuphe ngisuyima mina emanzini. Kufanele ukuthi uphuphe usuyima emanzini. Ngoba wena ngalesikhathi ufika emhlabeni kwaqala ukufika amanzi. Wonke umuntu kubalekile ukuthi abaphupha amanzi. Nongasaphupha amanzi bobona ukuthi into zakho kukhona lapha eziphambene khona. Uma kuyiwa ezibeni noma emfuleni akuya abantu ukuthiwa banabantu abadala kuphela. Wonke umuntu unemvumo yokuthi eye emanzini, eyophahla emanzini, eyokhuluma emanzini ngoba idlozi lamanzi wonke umuntu unalo. Ngoba idlozi lakuthanda usasemanzini. Isiphiwo sakho wawusasemanzini. Sengisho ukuthi ena ke abantu umuntu angathi ebona uburongo ngokuphupha amanzi. Abukho uburongo, kufanele ukuthi uphupha amanzi. Yikho kuthiwa amaphupha amanzi akuhlini inhlahla leyo. Leyo inhlahla leyo yini isiphiwo sakho, into owazalwa nayo ikwembethe. Kusho ukuthi leyo nto iyakhanya. Kukusho ukuthi nawe namusa ukujaha izinto. Linda izinto zakho zizolunga. Mase kufike kubeke inkinga mase kufika ibala. Mawusophupha amanzi kanjani angcolile. Ya inkinga iqala lapho ukuthi wena sekhona umuntu ongcolisile noma inhlahla yakho sekhona umuntu oyingcolisile. Yikho ke ngithi ke inhloso yami ukuthi ngiveze ukuthi wonke umuntu kufanele waphupha amanzi. Ukuphupha amanzi akusho ukuthi thwasa. Ukuphupha amanzi akusho ukuthi wena unedlozi elikhulu lasemanzini. Wonke umuntu nje ophilayo owazalwa kufanele waphupha amanzi. Ngesizathu sokuthi vele wayehlela emanzini. Amanzi naye into eyodwa. Ilokho ke bengidlulisa namhlanje Thokoza.